Umthetho osetshenziswe uMengameli Ramaphosa ukuhlonza lelizwe njengelibhekene nenhlekelele yokubheduka kwegciwane iCorona unikeza izikhulu zikaHulumeni igunya lokuthi zilawule indlela abantu asebezophila ngayo nokungaphoqa labo asebehaqwe yileli gciwane ukuthi bahlale ngabodwana. Ngenkathi uMengameli ememezela ukuthi lelizwe libhekene nenhlekelele yokubheduka kwegciwane iCorona izolo, uvumile ukuthi impela isimo sizobabucayi kakhulu, kumele kuthathwe izinyathelo ezinqala. uHulumeni uthi okumqoka njengamanje ukwehlisa ukusabalala kwaleli gciwane. Ukuze lokhu kwenzeke, kungenzeka mbukeli amalungelo akho ethi ukufingwa kubalwa nelungelo lokusebenzisa umzimba wakho ngendlela ofisa ngayo. You can be forced to be tested, to be quarantined, to be isolated. You could be forced to go and live somewhere else so that you don't infect the rest of your family. There could be limitations on where you can go, whether you can gather in big groups, the right to freedom of religion, because there could be limitations on whether you can congregate as a church. Umthetho obhekele izinhlekelele zendalo uyamvumela uMengameli ukuthi athathe izinyathelo ezinqala ezingalawula indlela ophila ngayo umbukeli. Ekepha ke uHulumeni uthi okwamanje asikho isidingo salokhu. At this stage, we are dealing with the state of national disaster, which is what we are emphasizing on and which we are responding to. And the national state of disaster gives us sufficient limitation of the rights that we need to do to be able to curb the spread of the disease.